Haleluya. Idwala leli labalandela laqhamuka seli umuntu. Uma leli dwala selivela umpostoli Paul uthi lelo dwala lelo lalinguKristu. Haleluya. Uyabona ke manje idwala libethelwe siphambanweni. uJesu ubethelwe siphambanweni uthi ngomile. Haleluya. Kodwa wayengawadinga amanzi ngoba amanzi abuye. Haleluya. Njengoba ethi ngomile ingoba umzimba wakhe wawubethelwe. Amanxeba emzimbeni wakhe igazi lopha liphuma emzimbeni wakhe. Wayesethi ngomile ngenxa yempilo yakhe eyayibekiwe endaweni eyomileyo. Haleluya. uJesu kule ndawo ayibeke khona impilo yakhe kwangekho nomuntu omdabukelayo. Abantu babehlehlile bemikude yena emiyedwa nababulali. Abanye babemkhalela bekude kodwa bengakwazi ukusondela. Haleluya. uJesu wathi ke ngomile masesibheka laphana futhi okwesibili umphefumulo wakhe wawusendaweni eyomileyo usehluphekile. Lithi ke iBhayibheli uJesu wathi ngomile. Uyabona umphefumulo wakhe usindwa izono zethu, usindwa imithwalo yabantu abasaba uNkulunkulu. Manje uthi uJesu ngomile ngoba uyabona umphefumulo wakhe kwangekho nomuntu amduduzayo. Indawo ayibekwe kuyona yayingena amabhandishi, ingena lutho, ingena amaphilisi. Edinga nayo ukuthi aduduzwe. Abantu bebekude, abanye beletha inhlamba, abanye behleka, abanye bekhala. Haleluya. uJesu wathi ngomile. Haleluya. Kunesikhathi lapho uNkulunkulu ayemdinga khona eseduze wakhe. Kwathi lapho uNkulunkulu engasamboni kahle ngenxa yokuba emanikiningi embozwe ububi bethu. Wayeseyahlehla uNkulunkulu. uNkulunkulu wathi mayihlehla wathi uJesu ngomile. Ngomele wena uNkulunkulu ukuba useduze kwami. Wathi ngomile. Manje uyabona lapha yana uJesu elanda abantu, elanda imiphefumulo ezoyiletha kuNkulunkulu. Wakhala wathi ngomile ngenxa yemiphefumulo nalabantu abangibethelayo. Ngiyomela imiphefumulo yabo nabantu abasebehlehlile sebemikude. Ngomile ngenxa yemiphefumulo yabo. Nkosi Mbusisi.